Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu-ke sanamhlanje esesibizelo. Niyakhumbula ngangishilo ukuthi asiyiqephuleleni lezi ziqephu ukuze sikwazi ukuthi sipele sifunde amagama olimi lwesiZulu. Siyathatha kulezi ziqephu-ke sakhe amagama-ke ngalesi sibizelo sanamhlanje. Kuzobe kuvame-ke umsindo othi dle. Igama lethu lokuqala lithi ukudla. Ukudla. Siyathatha-ke lapha ey'qephwini zethu sithi u k u dl a bese siyafunda ke sithi ukudla ukudla igama lethu elilandelayo lithi dlula dlula siyathatha ke lapha ey'qephini zethu siyabhala sithi dl U L A bese siyafunda ke igama lethu lithi dlula dlula igama lethu elilandelayo lithi amadlebe amadlebe siyathatha ke lapha ey'qephini zethu siyabhala sithi a M A L E B E bese siyafunda ke sithi amadlebe amadlebe igama lethu elilandelayo lithi isidleke isidleke sesiyayithatha-ke lezi ziqephu zethu sibhala ngazo sithi i s i L E K E sesiyalifunda-ke igama lithi isidleke isidleke igama lethu elilandelayo nelingelokugcina lithi abadlali abadlali sesiyayithatha-ke lezi ziqephu zethu siyabhala-ke ngazo sithi a b a L A L I bese siyalifunda ke igama lithi abadlali abadlali siphela lapho-ke isifundo sethu sesibizelo sanamhlanje bafundi nisale kahle sobonana futhi esifundweni esilandelayo.